Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane egameni elihle leNkosi yethu Jesu. Siyabonga kakhulu. Siyambonga uBaba wethu osezulwini ngalezi imfundiso. Sibonga izwi lakhe. Sibonga uthando lwakhe asithanda ngalo. Kuthi asambulele izwi lakhe asisindise sibe ngabantwana bakhe. Siyaqhubeka ke bazalwane nalolu chungechunge lwefundiso noma lwefundiso. Sibuka laphana inhlupho. Sibuka inhlupho ensukwini zokugcina. Ziwulaka oluyakuvutha masinyane. Abaningi abakhulumi ngalezi zinto ukuthi kuzokwenzakalani ensukwini zokugcina. Mhlawumbe ngakho abaningi berelaxa nje, bekholwa nje ngendlela abathanda ukukholwa ngayo, bekhonza ngendlela abathanda ukukhonza ngayo, bephila ngendlela abathanda ukuphila ngayo, ngaphandle kokwazi ukuthi ensukwini zokugcina uNkulunkulu kulabo abangayenzanga intando yakhe umisile inhlupho, umisile i-judgment, umisile i-punishment. Ngizwile-ke ukudebate okuningi. Abanye bakhuluma ukuthi lezi zinto zizokwenzeka before uhlwitho, abanye bathi zizokwenzeka after uhlwitho. Mina ngiyakholelwa ukuthi izokwenzeka lezi inhlupho emva kohlwitho, uhlwitho oqala bese ziyenzeka. Nokho-ke uma ngabe-ke kungenjalo ngendlela wena obuka ngayo, angikuphikisi. Iseluleko nje esithobekile sithi whether kwenzeke before uhlwitho noma after uhlwitho, kodwa khona kuzokwenzeka. Nanso-ke i-wisdom la ikhona. Ukuba lokhu esixwayiswa ngakho siyakuthatha. Sixwayiswa ngokuthi sesaba uNkulunkulu, sidede kukho konke okubi, sidele konke kwalelizwe, siphile ubungcwele gelekeqeni. Nasi isexwayiso. Whether kwenzeka lokhu before uhlwitho noma after uhlwitho, kodwa isiqinisekiso sithi, njengoba ngike ngakhotha nje kwenye ividiyo ukuthi ku-2 Timothy chapter 2 verse 19, inkosi yabazi abanga bayo. Isisekelo sikaNkulunkulu esiqinileyo simi nalolu Pawulo uthi inkosi yabazi abangabayo. Uma ngabe inkosi ibazi abangabayo, kusho ukuthi ngeke uNkulunkulu elethe inhlupho adubule nengane yakhe ayaziyo, ayithandayo, emthandayo futhi emlalelayo, ingakuye, ivumelana naye, imlalela. Ngeke uNkulunkulu akwenze kanjalo. Nginesiqiniseko salokho. Isijeziso silethwa kubantu abangalaleli. I-punishment ilethwa kubantu abangalaleli. So whether before uhlwitho noma after uhlwitho akwasiphazamisi lokho, singaphikisani ngakho. Kodwa okumele sikuthathe ukuthi lezi zinto uNkulunkulu uzozenza kulabo abangalaleli. Uma ngabe umzali uyazi ukuthi uma ngabe ingane ingalaleli, ingenzi kahle, yenza into ephambene nentando yakho njengomzali, uyayijezisa. Awuthi-ke uma ujezisa ingane eyonile ubuzujezisa nengane ekulalelile. Ngeke ingane ma ubeka umthetho ekhaya ukuthi uma ngathi nohambo mhlawumbe kade iyohlala nezinye ingane, akushaya u-6 ntambama isibuyile ekhaya. Ngeke ushaye ingane ekade ilokhu ikhona usuku lonke, ikhona la ekhaya, uyithuma ihleli nawe, yenza konke othi ayikwenze, ikujabulise, ikuthokozise. Bese mayingena le egangayo, usushaya zonke ingane nekade zile ekhaya. Awukwazi ukwenza kanjalo. So-ke
isijeziso lesi siqondiswe kubantu abangamlalelanga uNkulunkulu. Asikuthathe lokho sibe nesiqiniseko ngakho kuzokwenzeka. uNkulunkulu, God will punish the disobedient. Abantu abangalaleli, abantwana bongalaleli, uNkulunkulu uzobajezisa. La uNkulunkulu uzonyakazisa imvelo yonke, inature yonke ngezigaba ezahlukene. Naso-ke isigaba sokuqala, Isambulo chapter 8 verse 6. Izingilosi eziyisikhombisa ezazinamacilongo ayisikhombisa zazilungiselela ukubetha. Eyokuqala yayisibetha, kwase kuba khona isichotho nomlilo uxutshaniswe negazi, kwaphonswa emhlabeni. Okwesithathu, 1/3, okwesithathu komhlaba kwasha kwaqothuka, nokwesithathu kwemithi kwasha kwaqothuka, nabo bonke utshani obuluhlaza basha baqothuka. Isigaba sokuqala leso senhlupho elethwa uNkulunkulu ethumela ingilosi emhlabeni. Emhlabeni khona abantu namhlanje bayaziqhenya, abafuni ukulalela uNkulunkulu, abafuni ukusaba uNkulunkulu, abafuni ukwenza intando kaNkulunkulu, abafuni ukuphilela uNkulunkulu, abafuni ukuphila ubungcwele. Babhizi ngeminako yabo, ngezinto ey'dalwe uNkulunkulu. Zona kanye-ke lezi zinto ey'dalwe uNkulunkulu, uNkulunkulu uzojezisa abantu ngazo. Into azoyenza uNkulunkulu uzoshisa lezi zinto ayiqothule ngomlilo. Babhizi abantu njengamanje, bayehla bayenyuka, bayakha, bayakhanda, bayasebenza imisebenzi yabo yezandla, bayifundele abangayifundele, kubhizi emhlabeni. Now sithola lana uNkulunkulu seletha inhlupho emhlabeni. Uverse 7, eyokuqala yayisibetha, kwase kuba khona isichotho nomlilo. Kwaba khona isichotho nomlilo. Babhizi abantu bayatshala, bayalima, nami ngiyatshala, ngiphilisa ngakho ukutshala. Kodwa ngitshala ngisembusweni kaNkulunkulu, ngisentandweni kaNkulunkulu, ngidele konke, ngiphumile kuma-systems alelizwe. Ngitshala futhi ngendlela ethokozisa uNkulunkulu le yemvelo, hhayi le kaSathane nolwazi nokuhlakanipha kaSathane, lokho okufundelwe ey'koleni. Ngitshala futhi ngesikhathi engisitholayo ma inkosi ingiphi isikhathi, but ngi-full time emsebenzini entandweni kaNkulunkulu, ngihlukanisela uNkulunkulu, ngilandela uJesu Kristu imihla ngemihla, ngithwele isiphambano sami imihla ngemihla. Ngifuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu. Impilo yami yonke, amandla ami, ingqondo yami, umphefumulo wami, umoya wami, konke okwami ngizehlukanisela uNkulunkulu, ngikunikele uNkulunkulu. But abantu kakunjalo-ke. Abantu basemabhizinisini bayalima, bayadayisa, bayehla bayenyuka, bafuyile abantu, utshani bukhona, mabungekho utshani, imvula ingekho, bayanisela, bayatshala utshani ukuze iy'nkomo zidle. Kuningi abantu abakwenzayo. Yezwa-ke izwi lenkosi lithini? Abantu masishumela uJesu, simemezela umbuso kaNkulunkulu, abafuna ukuphenduka, abafuna ukulalela. Uma thina siphuma kuma-systems sidela konke, bayasihlupha. Uma siphuma ney'ngane zethu bayasizingela, bayasihlukumeza, bayasithreatenisha, benza yonke into ebuhlungu, bakhuluma kabuhlungu ngathi. Uma thina sithatha isinqumo-ke, sibayeka bona, sithatha isinqumo sokuthi thina silandela uJesu Kristu, senze intando kaNkulunkulu ephelele, bayasihlukumeza. Indaba na ingoba balahlwa nembeza ukuthi bona ababhizi ngezinto zalelizwe ey'bonwayo ezobhujiswa ngomlilo, abayenzi intando kaNkulunkulu ophilayo. Now nanso-ke inhlupho yokuqala-ke bazalwane. Ingelosi eyokuqala yayisibetha, kwase kuba khona isichotho nomlilo. Iningi lethu liyazi ngaphandle kwalabo abayizingane. Emadolobheni, emakhaya, isichotho siyafika. Kuthiwa kulimala iy'moto, bekunemvula embi, kunesichotho, sashaya imilokhozana iy'moto, kwaqephuka ama-glasses emoto, ama-window screen, ama-window ezindlu ashayekile, iy'moto zigqobhokile, iy'hlahla zishayekile, y'fithikile,
umonakalo wenziwe isichotho mkhulu ngendlela emangalisayo. Sihamba nani lesi sichotho lesihamba nomlilo. Isimanga lesi ngisifunda la bazalwane. Wakwezwaphi ukuthi isichotho siwu-ayisi, amaqhwa lawa ayisi athi masehlala isikhathi apha phansi bese yancibilikala, ahamba nani nomlilo. Lento imixwe ndawonye lento. Inhlupho le lethwa ingelosi ithunywe uNkulunkulu. Right? Kwaphoswa kuphi? Emhlabeni ehlala abantu. Bona laba abahlambalaza uNkulunkulu abamfuna uNkulunkulu. Bazalwane, nini enizozwa lo myalezo, uzwe le video. Dela konke, zingcwelise, zihlambulule. Khipha yonke into enhlizweni yakho, uthando lweze nezinto zalo nempumelelo yelizwe, khipha konke enhlizweni yakho. Ufuna intando kaNkulunkulu, ufuna umbuso kaNkulunkulu. Usaba uNkulunkulu, ugcina imithetho nemiyalo kaNkulunkulu. Bese ubatshela nabanye ubaxwayise, ubaxoxele. Ibhlungu into esazokwenzeka emhlabeni. Ngisho ungashaye uphoze njengamanje, ucabange ngalento ebhalwe la. Ngisho ungashaye uphoze njengamanje, ucabange ngento ebhalwe lana. Uyibuke nje, uyimagine. Uthathele futhi kulokho okwakubona. Wakubona. Kwenzeka uwisichotho. Njengoba kuFebruary nje 2025, I think January 2025, bekunomlilo obukhishwe endabeni kwimedia phesheya kwelwandle, or mhlawumbe wenze ngoJanuary noma wenze ngoDisemba, kodwa nje indaba ebitrenda leyo. Umlilo lo, i-disaster, bulala abantu, washisa izinto, waqothula amahlathi, waqothula imizi. Kuze kwathiwa khona indlu esalili iyodwa nje phakathi kwezindlu zonke ey'shile, kwavezwa lokho. Kuyisimanga wakhona lokho. Uma uthi lento iyiqiniso, iqiniso lithi umlilo ukhona and uyashisa. Imagine kumlilo uhamba nesichotho ndawonye. Okwesithathu, komhlaba kwasha kwaqothuka. Okwesithathu komhlaba kwasha kwaqothuka. Uma kuthiwa okwesithathu komhlaba kuthiwa u-1/3. Kunalezi imoto zakwa-Mercedes. Imoto zakwa-Mercedes uphawu lwakhona lunekhala ey'ntathu, 1, 2, 3, kulolu phawu lwakhona. Uma kuthiwa 1/3 washa emhlabeni, kusho ukuthi okukodwa kokuthathu nje ubona uphawu lwa-Mercedes nje, bese kuthi isikwele noma isikhala noma leya ndawo leyana uyidestroy yonke. Then bekukuthathu bezintathu iy'khala noma iy'kwele, bese udestroy esisodwa, then kuzosala eziwu-2. So umhlaba wonke uhlangene, 1/3 ufana nokuthi udestroye isikhala esisodwa bese kusala 2. Njengoba umhlaba ungaka-ke njena, ingakanani indawo eyosha iqothuke, bangana nabantu abayofa, nelwane, everything. Bese kuthi-ke nokwesithathu kwemithi kwasha kwaqothuka. Nabo bonke utshani obuluhlaza basha baqothuka. Uma ngabe utshani obuhlaza sebushile baqothuka, iy'lwane zishile, iy'hlahla yishile, utshani bushile, then-ke imagine ukuthi uzoba unjani umhlaba. Izinto lezi bazalwane ezizokwenzeka. Le ncwadi yesambulo isiprofetho. Uma ufunda sona isambulo chapter 1, uyifunde nje kahle, isiprofetho lesi. Ufunda nje chapter 1 from verse 1, isambulo sika Jesu Kristu amnika sona uNkulunkulu. uNkulunkulu Baba wanikeza inkosi uJesu lesi sambulo ukuba abonise izinceku zakhe izinto ezimelwe ukwenzeka masinyane. Inkosi uJesu wena kufuneka ithathe lesi sambulo esinikezwe uBaba uNkulunkulu bese iyobonisa, iyokhombisa izinceku zayo. Njengoba uJohane nje aboniswa, waboniswa lento, wayibona uJohane. Then iy'nceku-ke zona kufuneka y'shumayele lezi zinto, zimemezele lezi zinto lesambulo kubantwana bakaNkulunkulu. Inkosi uJesu inikeza iy'nceku zayo. Alright. Ezimele ukwenzeka masinyane, ethuma ngengilosi yakhe esibonakalisa encekweni yakhe uJohane, owafakaza ngezwi likaNkulunkulu nangobufakazi bukaJesu Kristu konke akubonayo. So uJohane uboniswa lento,
then sekufuneka yena azofakaza ngayo, akhulume ngayo njengoba nje ibhaliwe esambulweni sifunda. Yinto uJohane akhonjiswa yona wayibona, manje uzotshela thina njengoba kubhaliwe nje. Nami njengamanje njengenceka kaNkulunkulu ngithunyiwe ukuthi ngizosho ukuthi nansi into uNkulunkulu ayinikeza uJesu Kristu. Then uJesu Kristu wayibonisa iy'nceko zakhe uJohane, then uJohane wayidlulisa wayibhala. Thina-ke siyayifunda njengamanje, uNkulunkulu uyambula nakithi ukuthi le nto izokwenzeka. Yini inhloso na? Kuwukuba wena uphenduke, ucela uJesu akuthethelele izono zakho, umkhole, umamukele, ukholwe izwi likaJesu, ulenze izwi likaJesu, ulilandele uJesu ngemfundiso yakhe, udele imfundiso yalelizwe, udele iy'nkanuko zalelizwe, udele ubuhle nobucwebe balelizwe, ngoba kusazoshiswa ngumlilo uqothule konke lokho khona emhlabeni. Kancane kancane ngegaba. Uyezwa lana ukuthi isigaba lesokuqala kuyaqothulwa kushiswa ngomlilo. Ibuhlungu lento ezenzekala abazalwane. Ngokucindezelwa umoya oyingcwele, that is why ngivumile ukuthi ngizokhuluma. Emabandleni amaningi abakhulumi ngalezi zinto. Iy'nceko ey'ningi ezithi y'thunywe uNkulunkulu ayikhulumi ngalezi zinto. Why? Because ayambulekile kubo. Wena ngenzeka ukuthi awunagama lokuthi mhlambe umfundisi noma mhlambe uyinceko noma umholi, awunasikhundla, awunalutho. Vele iy'khundla zikho embusweni kaNkulunkulu, kukhona iziphiwo zikamoya. Wonke umntwana kaNkulunkulu unesiphiwo anikezwe sona. So uma uthola lo myalezo lona, ungazibukeli phansi. Njengoba uNkulunkulu enzile ukuthi uwuthole, mhlambe ngenza ukuthi umoya oyingcwele wakwambulela, mhlambe ngombono, vision ulele, mhlambe ungalele wabona, mhlambe ngephupho, mhlambe nje uNkulunkulu wakwambulela nje ufunda lona izwi kaNkulunkulu. Yalitshaleka lento emoyeni wakho, wayizwa wayiqonda, kodwa manje ngenxa ukuthi uyibukela phansi, awazi uzokhuluma kanjani. Uma usuzwa kanjeni uthola i-confirmation, ungathuli, baxwayisa abantu, fakaza kubantu ukuthi ikhona lento, uNkulunkulu uyikhulumile kuwe, uyambulile kuwe, then njengoba usuyizwa nje manje iyafakazela lokho okwambuleke kuwe. Xwayisa abantu, at least ake senze konke singase sikwenze emandleni ethu, sicela umoya oyingcwele esisiza ukuze mase zenzeka lezi zinto thina siphephile. Ngoba mafunda amaHubo chapter 2 uverse 12 wakhona isentence logcina lithi babusisiwe abaphephela kuyo indodana yomuntu. So nithatha isinqumo sokubalekela kuJesu, uphephe kuyena. So mase zenzeka lezi zinto sekubuhlungu, wena ungalahlona embeza ngoba ubaxwayisile abantu ukwenze konke ofuna ukwenze, kwaba yibona bayithathela isinqumo. Akekho umuntu ocindezelwayo, akekho umuntu ophoqwayo. Ngiyabonga kakhulu-ke bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Sifunda Isambulo chapter 8 verse 6 and 7. Ingelosi yokuqala ibethi icilongo, kwenzeka lezi zinto. Zizokwenzeka lezi zinto literally. Siyasazi isichotho sikhona, siyawazi umlilo khona. Uzoyihlisa lento uNkulunkulu eyihlisa manje ngokwentuthelo, ngokolaka. Uma sithi ulaka lwayo luyakuvutha masinyane, sekuyisikhathi sokuvutha kolaka lwendodana kaNkulunkulu uJesu Kristu lana. Phenduka, Nkosi yomusa isibusise. Amen.